Ani le moto injani ilibongele ngani le moto injani uyiharishile ubolekiwe kuthiwa kakayithendise 3 days siyathathwa ngibonge ini ngibonge ukuthi ka 2 days ngiyahlanyana uyiphiwe bani le moto iphi le aseqale nayithola naye kwakuthiwa ngizwe hashtag ayikhali iphi mina ngibonga scam mina ayisikashi nje ngeke sibonge isikashi ngicela ukubona lesekuqaleni bese ngiyabonga iphi hoyi ngizoyibonga nje masinonyaka anina lona yena yedwa aphiwe imoto uphuthu 2 days sesehambile unenhlanhlane nayedwa nje unenhlanhlane lo hayi ngibonga ikeshi ikeshi zokhahlelezi nje ngangibonga